ubaba wakhe ukuthi uthi son, if there is one thing that you have learned from me, and lenti observational ngoba akamfunza amazwi kodwa uthi if there is one thing you've learned from me, futhi ngamanye amazwi uyayigqugquzela lento ukuthi futhi indoda iyayisetha iexample ngamanye amazwi. That's correct. Ungakhomenta lapho ekusetheni example, ungathini mhlambe kubantu abangamadoda ekhaya abathi mina angazi ukuthi makuthiwa ngisethi example kanjani, mina ngidenting right ubona lokho sonke isikhathi. Yo mfethu, umbuzo wakho uloaded kakhulu because iziningi izinto efanele sikhulume. Firstly, mhlawumbe singakhuluma kakhulu nge-involvement yabantu besilisa in raising children, because masazokhuluma nge-example abantu abaningi abesilisa mhlawumbe abalalela usa-confuse ukuthi what is my role ekukhuliseni ingane. You know, because uma uzobheka uguquko mpilo njengamanje la sikhona, mangezuma ekhuluma ngokuthi thina sizalwa, I'm the last born at home, nginama siblings amadala, but all I know ukuthi kuzalwa thina obaba bebehlalela phansi kwesihlahla bayiphuzela utshwala, usezobikela ukuthi hayi umfana noma intombazana baqhubeka bayiphuzela abonankingi. You know, times have changed now. Baba sekudinga ukuthi abe se-theater, you know. Exactly. So now you move further from that manje sikhulume ngokuthi ube involved enganeni, you know, ukuthi each and everything oyenzayo you have to be intentional ukuthi izomimpacta kanjani lo muntu lo omkhulisayo. So ezinye zezinto ke lezi sibhekene nazo, I think right now abantu abaningi besilisa banakho ukuunderstand lo nto ukuthi kubalulekile, and uma ubuka lencwadi i-discussion loaded kanje between a father and a son, it's unheard of, but I was so deliberate about it ukuthi angifake khona nomuntu oyifundayo ezokayibuza ukuthi hayibo, do I speak nondodana yami at this level where ngikwazi ukumcija. Lastly mfethu, abantu abaningi bazoma sekushonile ukuthi ubaba wakho ayengeve proud ngawo, you know, uzomncwabeni ubaba wakhe akaza khuluma lutho naye, kodwa ubekhuluma ngaye kubangani bakho ukuthi I'm proud of umxolisi. Yazi ku right yini? No, angifuna ukujaja umuntu but mina ngibona kungekho. That's a thing, you see, but they need to be skilled ukuthi how to communicate. Exactly.